Lezike izindaba ze-1KZNTV ifundelo samukeliso wanqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili namhlanje. Ey'ndabeni ey'the zahamba phambili osukwini lwanamhlanje, ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli umnumzane obheka icele ubekulesi sifundazwe KwaZulu-Natal Ethekwini njengoba bebekade bezothula umkhankaso obizwa nge-Operation Shanela. Ngalo mkhankaso ucele uthi bahlose ukugasela kulezi indawo ey'ney'bale ey'phezulu ney'dume ngobugebengu ukuze kuzokwazi ukuthi imiphakathi ivikeleke. This operation will saturate the streets of all major cities, towns and dorps, starting from Thursday to Monday morning, to try to squeeze criminality and squeeze the oxygen out of the criminals and make sure that people of South Africa at all levels, especially women and children, they are kept safe and they feel comfort in their country. Lo mkhankaso kuhloswe ngawo ukuvikela abantu besifazane nezingane njengoba ilokhu ikhuphuke njalo izibalo zokubulawa kwabo. This province, when you go to the statistics, it leads on the mass shootings. Emarisburg, Azebamabili, enye Isepleceslar, enye Setelas Hot are both 10 people dead at a go. Eyasembali, Epleceslar, 8 women killed and 2 men. I don't know what kind of a man that goes in the house and you shoot and you killed 8 women. We have a problem around west of Durban, Yo Chalemnyama, Yo Maran Hill. There is a problem. I don't know who told Ngesikebhe ukuthi that is their place, and then the hostels. Both hostels are Cliplands, the hostel yakwaMashu, they give us headaches. Okunye bese kuveza ukugxeka amaphoyisa athi amatasa ney'nkundla zokuxhumana wathi lokho kwenza umsebenzi amaphoyisa uphelelwe isithunzi. Kunalento ekuthiwa TikTok. Commissioner, I see more young police women ku TikTok. Bayadansa, benza zonke izinto lezi. Angazi afunana amaphoyisa ku TikTok. Angazi amaphoyisa afunana ku TikTok. Bayadansa, basho izinto omagama bayazi advertiser. Hey bo, hey nina. Yewe mantombazana, I haven't seen more of boys. I see girls. But whether TikTok about TikTok. It's not your job to TikTok. Your job is to arrest the criminals. Kudeboko Sibisi, kwezindaba ze-1KZNTV, kuchannel 261, ngiseThekwini. Njengendlela-ke ukuzama ukunqanda ubugebengu endaweni yaseMasteli eThekwini, iy'nhlaka ezahlukene kufaka phakathi abefundisi, izangoma nabanye sebenqubeka ukuhlangana babumbe ikomiti elizobhekana ngqo nesihlava sobelelisi kule ndawo. Uhlalo leli komiti elibizwa nge-Spiritual Crime Prevention uXolani Buthelezi uthi-ke bayakujabulela ukuba ingxenye kwabelaphi bendabuko njengoba kukhona abanye babo ababambe iqhaza ebugebengeni nokwenzeka izigilamkhuba zingabanjwa. Kukhalwe kakhulu ngabelaphi bendabuko abamdibi munye Ngesikebhe ngokusihlinzeka ngemithi eyenza zingabanjwa amaphoyisa nokuzigeza ngemuva kokukhipha imiphefumulo ngesikhathi Kwethulwe ngokusemthethweni ikomiti okuhloswe ngalo ukubalulisana nobugebengu eHammarsdale. Lokhu kungenxa yokwanda kobugebengu obungalawuleki kule ndawo ikakhulukazi ukubulawa kwabantu. Lolu hlaka ke luzolekelela ukuthi sibuyiswe nembeza kubantu ukulwisana nobugebengu ngoba kuyabonakala ukuthi iSouth Africa iyagula, izwe liyagula, neMpumalanga iyagula, iguliswa ubugebengu, liguliswa isihlava seyidakamizwa, liguliswa i-gender based violence. Amaphoyisa sebophile, amajele agcwele, abantu bayaphungulwa. Kuyabonakala ukuthi kudingakala i-intervention engaphezulu kokubopha umuntu. Sizoqala uhlaka esizolibiza nge-spiritual
crime prevention desk even kuma faith-based organizations. Kungaba isemasontweni libe khona leli desk, kungaba iseholini bendabuko libe khona leli desk, ukuze yonke indawo la kuhlangene khona abantu abe khona umuntu ozoshumayela leli ivangeli lokulwisana nobugebengu. That was pillar number 2. Pillar number 3 ukuthi siqale izinhlelo sisebenzisana namanye ama stakeholders zokudevelopa i-youth. Sizobiza ama career guidances ngokubambisana no Department of Education, sizokwenza ama sports ngokubambisana nabakwa sports. Inhloso ukuthi i-youth mayibe developed, abaze amabhizinisi babalekelele lapho. Leli komiti lihlanganisa abefundisi abazolekelela ukulapha ngokomoya, abelaphi bendabuko, bona abazoshumayela ivangeli lokuqeda umkhuba wokunikezwa kwemithi kwizigilamkhuba ngenhloso yokuba zizivikele. Omunye wabelaphi bendabuko uthi esikhulu isidingo sokuba kugezwe le ndawo ngenxa yokuchitheka kwegazi eminyakeni eyedlule, kanti nendlala yiyo esiyenze kwaba nenqwaba yabelaphi bendabuko abangoqhibukhowe. Ebugebengweni igebengu masiyogqekeza noma siyokwenza into ezithizeni, sifika kithi njengenyanga sizocela ukuqhihliswa futhi nokuthi singabonakali noma amaphoyisa edubula angakwazi ukumdubula ngoba akwazi iphoyisa alikwazi ukudubula umuntu elingamboni. Kufanele lidubule umuntu elimbonayo, mayithi uyadubula engadubuleki futhi angabonakali. Bese kubalula ke ukuthi ubugebengu bande ngenxa ukuthi awuzukuyeka umuntu ecela ukuthi menzele into ngenxa ukuthi eswini awunalutho, uhulumeni akakunake ngalutho, uyicabangela wena ukuthi ke angimnikeze lo muntu lo lento ayifunayo ngimqhehisa ngimenza yonke into ukuze ingane zami zidla, ahamba ashaya imali, mase eshaya imali uyabuza la, omunye mhlawumbe uyabulala lapha ekhona, uyabuya uzocela ukugezwa futhi yena. So ke uma sibizwa lapha sikubona sizoba ingcenye efanele ekuthenini sikwazi ukuthi simnqumpuliswane nalobugebengu ngoba uzobuka ukuthi ayisekubugebengu lokuthiphise mhlawumbe amaphoyisa noma wenze ngicela ukubeka legama lelibeka ukuthi wenza ubumpimpi wenza ubumpimpi uhamba ukuthi ureport umuntu endaweni ethile ubowazi ukuthi ngapha wenza indlela ukuthi ubugebengu uyabunqanda. Ukudla impuya ngothi ungabibikho kwamathuba omsebenzi nezinhlelo ke ezilekelela intsha ukuba ingaweli kwizenzo zobugebengu, isidakamizwa kanye nokuvela emakhaya angenamthetho kuhlonzwe njengozona zinto ezinomthelela omkhulu lapha, kanti amalungu omphakathi athi ke anethemba lokuthi ke lolu hlaka luzoza noshintsho. Ingane zakhona zifunda lokucikizela iye mayithanda iye mayingathande kodwa kungenxa yesiso. Lokhu ke okuzohamba kuba umthekela ubamba inkunzi, ukubhema, gcina ingane singene emadrugsini ngoba inesikhathi sonke sokuthi ibe uvansi emphakathini, ayikho esikoleni ngoba ikwazi esikoleni ingadlila, ayikwazi esikoleni ingawashili. Ubugebengu buqala lapho. Ngifisa kakhulu ngathi uhulumeni akakangenelele, akasibhekelele, singomama siyahlupheka, siyahlukumezeka. Siyathemba ukuthi njengoba kuzolonjwa lesi structure nje ubugebengu buzothi ukwehla kancane ngoba sisonke abafundisi, othisha, sonke ngokuhlanganyela mengabe sihlangene endawonye. I hope sizokwazi ukuthola i-way forward. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu Ethekwini. Umphakathi wakwa-13 ngaphansi komasipala iNkandla uthi ke sinzima isimo uphila ngaphansi kwaso sokuwela ke Ngesikebhe uma ke othisha nabafundi beesikoleni kanye namalungu omphakathi uma eya emtholampilo noma ke edolobheni ngenxa ukuthi ke indlela ehamba emfuleni uthukela. Lo mphakathi usho lokhu ke kade iziko lezindaba lihambele kule ndawo. Amalungu omphakathi akule ndawo athi yize sekuvodwa kodwa wona asaphila ngaphansi kwesimo esinzima. Sixakekile into esingayazi soyithini siwumphakathi. Isikebhe ingane iphuthe ingayisikebhe esikoleni emakhedama kugcwele uthukela akuweleki. Nomshayeli wesikebhe akakwazi ukuwela phela mele ligcwele luza nezigodo. Inkinga asinayo amanzi kule ndawo yaseyilozini. Sakhezweni lobugqila angazi ukuthi impilo esiphilayo siphilelani kulezi liswe. Le ward iphinde ibhekane nesimo sokushoda kwamanzi njengoba abasebenzisayo bewabanga nenkomo. Wathi ngonyaka ozidlule angona lo nyaka wathi asiphume nezigubhu nemphongolo wasilethela kanye. Wathi asiphumane wathi kusasa ningawaphuza amanzi nophuma nemphongolo ngoba obese no chef saphumane ngisatsheleka imphongolo abanganamphongolo hamba ofika kude endaweni ekude kuthiwa secwa kuyotsheleka imphongolo ngoba uthe uzofika amanzi. Ilokho afika kaze fika enyakeni mhlamba afika kabili ngaphaza mhlambe kwaba kabili.
lokwathi Niphila kanjani pho? siphila ngokuthi size la uthukela mele ungcolile uthukela uzolukha lingcolile ayikho into ozoyenza uzophuzana ngoba uxakekile siphila nje endaweni engasilo ubona nje ngize nempongolo ngiyenzela ukuthi siphuze nabantu abami awukho umpompi asinawo umpompi thina sihluphekile kule ndawo kanye nokuthi asinalo ikhansela. Ohlako limela abazali esikoleni ezikule ndawo uthi kade kwasebecela usizo kodwa selokhu bazalwa awukho umnyakazo. Imizamo sikiyaba khona baningi befika bethi bazosisiza gcina singasizakali namanje siyacela nje ukuthi nje nisisize sithole ukusizakala ngoba bayafika benze bahambe. Siyacela nje ukuthi nisisize kuba sisizakala ukuthi ingane ithole usizo ngoba ingane nazi nje banezibona iwela nje kuhlukumezeke kakhulu umphakathi wala emakhabeleni ngoba ingane yabona ziningi ingane ekuzona esizakala ngazo la ngane esikoleni. Induna yendawo ithi kunzima ngisho kuyemtholampilo uma kukhona ogulayo nemndeni eshonelwe nayo amabhokisi bawabelisa ngazi isikebhe. Lo esiphila ngayo lana ayisiphilisi kahle ngabantu abagulayo la asikwazi umama sekhanje nkulumo uyagula umuntu ongasakwazi kufanele ngiyoqasha imoto ezohamba iyojikelezele la ngoba la bekuseduze besimthatha eze la simweze esikebheni akwazi ukuthi aye clinic athole amaphilisi bathole usizo kuyo ukuthi benze njani. Nami uqobo lami bengisizakala khona lapha wonke umphakathi wakule ndawo uyafika kule ndawo ila osizakala khona kodwa ubungasakwazi ukusizakala ngenxa yani asinayo into yokwela ibleach asikwazi ukwela kodwa into ebisiza besizwe lesikebhe sike sami isikhathi eside abantu begula njengoba nisibona nje sesibuyile sikhona sike sangabi khona isikebhe la. Ongumnikazi wesikebhe uthi lo msebenzi usewenza iminyaka engaphezulu kwama40 kuyena usufana nethuba lokusiphilisa. Lokho nje ngathi njengomsebenzi kumina. Sekunjengomsebenzi oyiphilisa ngakho umuntu ingane nomuntu omphakathi kuba imalini kumkanjani nokuthi wenza malini ngosuku ingane mangeyifani vele njengoba uthi usingeneni la insuku ayifani. Kuyenzeka ingane ngenyanga seyibizwa 100 rand ngoba ngathi ayibo 100 rand ngoba khona ifundiswa ogogo ugogo akanamuntu wondla ingane wondla nendokhuzana uyinikeza nemali yokukhela uyinikeza nemali yokuthi manje ikhokhela isikebheni athi no akubo 100 rand manje yonke leyo nto ibhekene nami. Abantu abadala 15 rand umuntu omdala. Okay, mawubalo ubalo ukushona le noma ubala konke? Ubala konke ngoba uhamba elenga kuyona lo 15 rand abuye kuona maye buzobuya namhlanje. Kodwa mayizolala ngale ukhokha lo 15 rand wakahamba lala abuye kusasa khokho omunye. Ikhansela lendawo lithi lifike kulomsebenzi ngonyaka u2021 inkinga isikhona. Njoba isimo nesibona sinje nami impilo engifica ikhona le kodwa ke bese ngakahlala ukuthi ngikhulumise ngokwanele ngoba vese namakhulu abeke ngathola khona hand over yenzeki la kulomsebenzi wethu. Ezinye izinto ithola ngamalungu omphakathi njengoba ngilana nje nothisha omkhulu naye sike sayikhuluma emva kokuthintwa abafowethu udadewethu 1KZN ukuthi ngathi kunenkinga lapho wase bengitshela ukuthi hayi inkinga kade yaqala kodwa abazi nabo kwabuye kwanyamalala kuphi. Okubuhlungu okuficwe ithemba lezindaba ukuthi abantwana abaphuma emndenini ehlwempo abangenayo imali yokhokhela isikebhe bawela ngezinyawo bakhumule umfaniswana wabo wesikole. Izinhlaka zikahulumeni bezingakatholakali ukuphawula ngalolu daba. Kudebokho Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 gigawatt 13 eNkandla. Asike sishishelele ey'tolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu.
Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase ushaya kamakhala ngombembu lwamaqembu ayisikhombisa ahlangene ngenhloso kokuketula iqembu elibusayo uKhongolose. UShamase uthi-ke nakuba bekhona abantu abasebekhathele iqembu likaKhongolose ngenxa yokuhluleka ukuletha izinsiza, kodwa-ke abanye baqoma-ke ukungavoti. Lo mhlazi-ke uphinde waveza ukuthi-ke amaqembu anezinombolo eziningi mathathu kuphela. Njengoba lakuleli kubhekeke ukuthi libe nokhetho lukazwelonke ngonyaka ozayo ka-2024, amaqembu amaningi ezepolitiki azongenela umjaho wokhetho aseqalile ukuzilungiselela. Umbimbi lwamaqembu ayisikhombisa ahlangene ngenhloso ukuketula iqembu elibusayo uKhongolose ukuze lingakwazi ukungena emandleni emva kokhetho, ahlangene ukuzama ukuqhamuka namaqhinga okuthola amavoti anele nokudingida ezinye izindaba. Lolu mbimbo olubizwa nge-multi-party charter, umhlazi wezepolitiki uDokotela Zakhele Shamase uthi nakuba eyiqonda kahle inhloso yalo, kodwa siningi izinselelo ezingase sibhekane nalamaqembu. Ngibona ngathi izoba nezinselelo nje ezimbadlwana. Yokuqala inselelo yokuthi uma ngabe kuwakhiwa le charter lena kuthiwa khipha uKhongolose nikhiphe i-EFF, kuzokwenzakalani okhethweni uma ngabe kutholakala ukuthi uKhongolose lo uyena omdingayo ukuze wazi wakhe uhulumeni kwaZulu Natal, uyena omdingayo ukuze wakhe uhulumeni kazwelonke, i-EFF ozoyidinga ukuze wazi wakhe uhulumeni. Namanye amaqembu akhona kulolu bumbano le charter, le multi-party charter, awoyenzi ngisho i-threshold ngoba bekunenkinga ngisho neintatheli beyibuza lokho lapha nesithangamini sabe indaba emva sebekhulumile bonke abaholi balamaqembu akha i-charter. Inkinga yokuqala leyo ukuthi manje kuzokwenzakalani uma ngabe lolu bumbano lungakwazi ukwenza uhulumeni ngama percentage azobe lwatholile okhethweni. Nakuba lamaqembu ebhekene nomqansa ukuze akwazi ukuphatha, abanye banembono eyahlukene. Kanti uShamase uthi ukusebenza ngokuzikhandla kwalamaqembu ngakwazi ukufezekisa iphupho lawo. Lamaqembu ahlanganisa i-DA, i-IFP, i-Action SA, i-Freedom Front Plus, i-SANCO, i-UIM kanye ne-Spectrum Party. UShamase uthela kuleli lingakwazi ukuholwa umuntu webala elimhlophe kwazisa abantu abaningi abazazi isikhathi zobandlululo. Ukuthi lolu bumbano lwakhiwe likwazi ukuthi lakhe uhulumeni uma ngabe abavoti bezophuma ngothi labo bavotele, akhona amathuba ukuthi bangakho uhulumeni. And futhi ke likhona ithuba, mina angihambisani ngokubona kwami, angihambisani ukuthi kube khona othi alikakulungeli lelizwe ukuthi ngaphathwa umuntu omhlophe. Yebo siphuma obandlululweni, yebo siphuma encindezelweni enkulu, kodwa ke iqiniso lithi abantu abaningi abazobe bevota ngo-2024 abantu abangayazi ngisho i-apartheid leyo, abantu abazalwe ngama-1990s, abantu abazalwe ngama-2000, manje abazi ngisho i-apartheid, abazi lutho. Ingakho kulula kubona ukuthi bangahlala abantu abamhlophe babathathe njengabafabo nodadewabo. Lokhu sekushiye abantu abaningi bemagange ngenxa yokushaya udaka kweqembu elibusayo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Iqembu le-NFP lithi-ke izinkinga zombango obuholi ngeke kuvimbe ekutheni-ke bangenele ukhetho lukazwelonke ngonyaka ozayo. Ubuholi baleli qembu lisho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba kulandela ukuthi-ke ngesonto ledlule inkantolo enkulu yaseMaritzburg ikhiphe-ke isinqumo sokuthi-ke singabuyekezwa isinqumo sokuthi-ke ubuholi obukhona obakhethwa ngo-2019 abukho-ke emthethweni. Ngiyabonga kakhulu sise, ngibonga kakhulu umsakazi. Empeleni inkantolo ayisinqabelanga isinqumo, ikhiphe nje isinqumo sokuthi kulaba abakade befake isicelo sokuthi i-appeal lesikade siyicelile ayimiswa ayikho emthethweni. Yasisinikeza ke nathi njengobuholo babukhethwe Olundi ngo-2019 imvuma yokuthi sikwazi ukufaka i-appeal ukuphikisana nesinqumo esiphumile kuleli viki eliphelile. Sikwenzile ke lokho msakazi ngokuphuthuma ngomsombuluko ithimba lethu nokulekelelana nabameli abasilekelelayo likwazile ukuthi lifake leso sicelo esilindele ukuthi inkantolo isinikeze i-date yalo ukuze sikwazi ukuthi siyolalelwa enkantolo. Mrs. Khosana, yini le esiyinkinga kakhulukazi ngoba niyabona ukuthi ezinye zezinto ziyanishaya
mangabe kumele nithathe izinqumo noma nenze izinto zangaphakathi kulona iqembu yini enzima ukuthi nihlale phansi nikwazi ukukhuluma nilungise yona le ndaba le yabo ubuholi ukuze nizokwazi ukuthi iqembu lephambili. Uzokhumbula msakazi mhlawumbe umuntu ngeke abe nazo impendulo eziningi ngoba ngesilungu kuthiwa udaba lo subjudice care. Kodwa uzokhumbula ukuthi ngo2019 ingqungquthela zazimbili kwakufanele ihlale eFree State enye ihlale Olundi. Okuwukuthi ke le yayizohlala eFree State yabe si challenge lezohlala Olundi. Ekwabe se i-challenge inkantolo enkulu yaseThekwini yakhipha isinqumo sokuthi i-conference esolundi ngakwazi ukuhlala. So yahlala ke conference esolundi azange kuze kube nayo inkinga. Kwathi sekudlula isikhathi mawukhumbula waseke sebefaka isicelo ke enkantolo sokuphikisana nengqungquthela yayikade ikhethiwe isolundi. So ke kube nezingxoxo ke eziningi ezahlukahlukene kuzanywa kodwa zibuye ihluleke endleleni. Namanje ke msakazi kusazana nakho kuye inkantolo yilona hlobo lokuzama ukuthi kube khona indlela yokuthi sihlangane njenge-NFP sikwazi ukuxoxisana ngalodaba ukuze sikwazi ukuqhubeka siye phambili. Kodwa mhlambe ngingaqinisekisa kakhulu ukuthi kuyothi kufika ukhetho kuyobe sekukhona okuhlelekile iqembu lizoyokhethweni sibhizi njengamanje nezinhlelo zokulungiselela izinketho kuyagcotshwa amagatsha eqembu ukuya phambili. So sibhizi silungiselela izinhlelo zokhetho msakazi noma zikhona izinkinga ngoba alikho iqembu elingenazo izinkinga. Ungawabala wonke njengoba 100 and something eSouth Africa wonke aney'nkinga zawo kodwa kwa lokho ukuthi akwazi ukuqhubeka ukuthi alungiselela izinketho nokungenela izinketho. Okay, isikephi le ethinta u-IEC? Sisubmithile konke msakazi ku-IEC. U-IEC ulindele nje ukuthi sihlangane siqede sivumelane ngakho konke bese sithumela kodwa ke kukho konke lokho akufunela u-IEC sikuthumelile kuyena silindile futhi nakuyena isinqumo sakhe sokuthi ke asikhulule sikwazi ukuqhubeka nokungenela izinketho njengokujwayelekile. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Thank you baba. Umholi wenhlangano engenzi inzuzo isizophila Women Organization uNeli Buthelezi uthi ke sekuyisikhathi sokuthi abesifazane basezindaweni zasemakhaya basithuthukise bona banqobeke izinkinga ababhekene nazo ehlanganisa indlala kanye nobupha. Ushengo usho lokhu ke ngenkathi kuqhubeka umcimbi wokugubha inyanga abesifazane ehholo lomphakathi esigodini ophisweni ekushumayeleni Olundi enyakatho nesifundazwe uKwaZulu-Natal. Le ndawo yasophisweni ngaphansi kwesigodi ekushumayeleni isasele kakhulu ngokwezentuthuko njenganalokho phakathi kokunye ingqalasizinda emgwaqo ingabonwa. Yize kunjalo imbokodo yakule ndawo ikhombisa ukushabasheka ngokuzithuthukisa yona ibambisene nenhlangano engenzi inzuzo isenza kahle kanye neqembu elisha lezepolitiki iRise Mzansi. Lokhu kugqame kakhulu kumgubho wenyanga yembokodo njenganalokhu le mbokodo ithole ithuba lokubeka izinkinga nezingqinamba enazo ezitafuleni zidingidwe kuphunywe nesisombululo. Phakathi kwezinkinga kuhlanganisa ubupha, indlala, ubugebengu, ingqalasizinda yentuthuko kanye nezinkinga zezemfundo. Into ezikhetha umphakathi ikakhulukazi nje isikhathi esiningi balala bengadlile abantu nezitifiketi ke zeingane zahlupha kakhulu ezitifiketini. Ezinye zazo abantwana abahlala ngabodwana, abantwana abakhuliswa omama kuphela, abantwana abangenama uniform nangokufundela endaweni engekho right since sisemakhaya izingane ziwela imfula maziza ezikoleni. La ubupha ungahambe kahle komphakathi endaweni ngenxa yemigwaqo engalungile. Izingane ezifunda kude izikole kude size sihlale sesaba singabazali ukuthi mhlasimbe izovelelwa izinkinga mayiwela imfula. Ngizizwe ngigqugquzelekile ngumama osasemncane kodwa ngagqugquzeleka kakhulu ukubona ukuthi likhulu kakhulu igalelo elibanjwe ngomama emphakathini nasemakhaya ngoba kuthiwa nje sizimanager zasemakhaya kusuke ngadlalwa ngoba nomzansi namhlanje ukuthi usenzele lo mcimbi wokugubha usuku lomama kuye kwaba intokozo enkulu kuthina kwasikhombisa futhi ukukhulu ithemba lokuthi futhi sibalekile kakhulu singo. Ngaphandle kwezinkinga lembokodo ithole nethuba lokugubha inyanga yayo ngendlela ehlukile njengoba ibicwalwa izinwele ilungiswa nezinzipho iphopothwa iphinde
ibhucwabhucwe nemizimba ukuxosha ukhwantalala. Lo ngumgqugquzeli weqembu elisha lezepolitiki Rise Mzansi, uNkosazana noNkululeko Hlongwane Mhlongo, uthi bazobambisana nalembokodo ukuyisa izimpilo zayo phambili. I believe ukuthi emva komzali umuntu ubaleke kakhulu after that uthisha. And sike siboneke part of inkinga ekade zibikwa namhlanje ukuthi ingane mezonile uthola ukuthi abazali abayikhuselayo. Ngisho ingane isidinga ukudisciplinwa ayidisciplineki because umzali ukhethe iside lengane over ukubheka ukuthi iliphi iphutha elenziwe esikoleni. Ngiyacabanga ukuthi imessage engayisho mayelana nembokodo njengoba kuyinyanga yembokodo ukuthi ukubambisana ikona okuzosenza sinqobe inkinga esibhekene nazo emphakathini especially mekhulunywa ngeingane. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo ophisweni Olundi. Siphinde sithi shelele etolo futhi sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivale irandi lakuleli lu-19.06 emaqhathaniswa nedola laseMelika libu-24.27 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani libu-20.72 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona $1,892.77 ounce wolongahluze wona ubu-$84.12 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ayanda-ke amahlebezi ukuthi umgadlo wakulelo gijima kwiqembu laseGibhithe Al-Ahly uPercy Tau angase-ke alifuluthele leli qembu njengoba inkontileka yakhe naleli qembu ifinyelela-ke emaphethelweni ngokuphela kwale season. Lo mgadli weneminyaka engu-29 kubikwa ukuthi-ke iqembu lase-South Arabia i-Al-Shabab selibeke-ke isamba semali esiconsi samathe etafuleni lifuna-ke ukumthenga ngenhloso yokuqinisa isquad salo ngesizini ezayo. Lo mgadli-ke ushayeke amagoli ali-10 waphinde futhi wasiza-ke ekushayeni kwamagoli khombisa kwimidlalo ke-43 kuleli qembu ngesizini edlule. Nasikisimo sezulu esingalindeleka. Bukelezi yakho sikuphathelwe ngosuku namhlanje. Mina nawe ke sesiyohlangana futhi masiphinde sihlangana nisale kahle.